Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesimple review siyaxoxa kule channel. Kule channel nje kuyaxoxwa, kube ixatshana kodwa ngicela ukuthi maxatshana kube ne-order. Angithandi mase ngigcine nithukana because ekugcineni kosuku amakhosikazi akamseleku nobaba umseleku basinikeza i-TV show ukuze sikhulume ngayo. Akusiyinto yokuqala lesi simasibuka kumabonakude sixoxe ngayo. Ukuxabana akube ngendlela yokuthi sibadala siyahloniphana. Angithandi nize kube ngathi seniya-underminana la ku-comment section because ubona ukuthi hawu lama-comment lawo sengathi seniyalwa-ke manje. Kanti omayeni bona sothola ukuthi bapholile oshabeni, umacele yabo ushawa umoya nabantwana konke ku-right abakuplanile ukuthi bazokwenza kuvele la ku-TV ukuthi sina sikubuke siku-enjoy sigxeke kodwa hayi kusize sithukane. Cha bakwethu angihambisani nenhlamba. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye ngizobabhora nayo-ke lento yokuthi uthanda bani kakhulu alikho iphutha. Akusho ukuthi mawuthanda bani kakhulu so lo nomunye useyisidididi ngokuthanda omunye unkosikazi. Siyabantu asifani, ney'nhliziyo zethu azifani, nokubona kwethu akufani. Into ebalulekile ukuthi entweni esiyenzayo njengoba siyenza kanye nami, ngiyacela ukuthi inhlonipho asingayilahli. Kuba ukuthi mase guys-ke yabo waqala waba nento ezwakala iyi-bullying kube yingane. Kuba kwarathu kimi ukuthi ngithuke noma ngayithuki inhlamba because ngi-against leyo nto ngenhliziyo yami yonke. I-body shaming ngi-against yona. Ukhuluma izinto esizaziyo ukuthi zijulile-ke manje sodelela umuntu isithunzi sakhe usigqiba because ukuhleba sizothi makhelwane woza sizohleba mase-ke makhelwane yabo siyishiye ngendlela ukuthi asingaboshwa sonke. Kodwa wena mase uzosukela izinto ezijulile ngingakaze ngiyikhulume uthi hayi makhelwane. Angese makhelwane siya-understandana kule language yethu yokuhleba. Hawu ake ngiphendule udade uShowmax abukafika u-season 8 kukhona u-season 7. Mawulapha ku-Showmax u-season 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 okhona kanye nezingane zesithembu. Angazi ukuthi bathatha isikhathi esingakanani mase kuba kuma befaka u-season 8 season entsha ku-Showmax. Into engiyaziyo nje ukuthi manje ku-catch up kuzoba October yeah. Lokho enginolwazi nakho. Okunye-ke guys i-TV show ekugcineni kosuku noma ngabe sihlebe esitheni i-TV show ile nto futhi abasinikile ukuthi sihlebe ngayo. Nangu-ke umakhwela ukuthi akafihleliwe. Angithi mayihleba yimi indaba kube sengathi hawu wena Fix ingoba uthanda lamakhosikazi umakhwela usomkhipha ngaphandle umseleke ku-season 1 hayibo ku-episode 1 kulo season esesibukayo. Uhleli nomakhwela, umakhwela lapho basambhale ukuthi usamke khwela kwabhala ukuthi-ke 5th wife okusho ukuthi-ke unumber 5. Uthi umseleke bebonana. Angithi ngiyakhumbula ukuthi besigadile ukuthi sizobona ngengubo e-green. Uma nje kufanele besiqhubezele lapho because season 7 soqede ngengubo eluhlaza. Sathi kodwa ubani ongasithanda komakhelwane asifunele le ngubo le. Asifunele le ngubo nezicathulo nebag umakhelwane ozoba right. Niyabuthi omakhelwane basemnzoba banaleqiniso masibadinga bayasithela. Mase singabadingi sesi-enjoy isho vumbu omakhelwane. Angiyezi indaba yabo. Asiphumeni komakhelwane ingubo e-green yiyo. Wahlala etafuleni wathi umseleke seseqala le jane. Masiqala le jane nayo into ofanele uyibambe ezibalekile. Masulapha eMzumbe usumuntu njani umuntu esifazane omdala. Mina ngeke ngikwazi ukwenza njani ukudefenda. Makukhona izinkulumo uzozibonela. Ngoba angifuni kube khona into egadwayo ukuthi ngenze njani ngoba naku ufika and mawufika akusho ukuthi uspecial. Kusho umseleke Nkosi yami eyokuba special-ke cha kamtshela ngey'nhlamvini zamehlo wahamba wayosithela ngale labahlala khona sebesibuka umuntu esehleli yedwa wathi umseleke ukuthi uze manje akusho ukuthi uzoba special kunabakhona.
ngoba manje mawufika akufanele ukuthi wena sengikugona ngenye indlela. Mina ngase guys, kubonakala kanjani yabo leyo ndawo leyo? Ngoba uMakhwela ngithi nje uya eMzumbe manje, uMakhwela eMzumbe uzofika engene kweyakhe indlu. Kubonakala kanjani pho umehluko mase behleli ndawonye? Yila kubonakala khona umehluko, because ngiyayibuza mina ukuthi hawu, naba nje uMangwabe siyisimbona umseleke engene endlini yakhe. Kube ukuthi-ke mhlampe-ke njengoba esengena endlini yakhe manje ku-TV, umseleke usengena nekhamera, mhlampe kumayeni maye sezobona ukuthi hawu, maye kaMangwabe, kodwa nje kuvaliwe iy'cabha, babona kanjani ukuthi kwenzakalani kuleya ndlu? Babona ngani? Yazi Sithembu sona sisiney'nto ey'ningi nje ezingaveli ku-TV, yazi. Ngibuyele entweni engiyizele. Umseleke umnikezile-ke bakithi, umxwayise yena kuqala, wathi ngeke aze amkhulumele mayesefika lena unkosikazi njengamanye amakhosikazi, komele ukuthi naye eqoqa amagama akhe. Uma kukhona futhi athe wambingelela wangavuma, leyo nto leyo ayidlulise. Angithi uyamprepare for ijini. Siyaphike manje, siyemzumbe nekhamera noMakhwela. Sesifuna ukuyobona nje, kodwa yazi baba umseleke unayo into yokuthi amakhosikazi akhe uyawadayisa kwenye into. Ukhona nje ubani angambingelela uMakhwela engavumi. Ngiyabona ukuthi vele into yabo yokuthi uhusband wethu uyedwa, kodwa yokubingelela engavumi, ubani ongenza lokho eMzumbe? Angizizwe sesinikeza umqondo ukuthi khona unkosikazi ongekho right. Ngoba guys, mawuzwile ngempela ngaphandle uMangwabe bingelela ingane zamacele, kodwa wayephethwe indlebe akazwanga. Ngase iy'ngane zagijima zayo zamceba uMangwabe zathi wema simbingelelile wangavuma. Ubani ombingelela ezwe kahle engavumi, kodwa engenzeka yabo umuntu stress ngisho ungathini, omunye nje usuke ingenzeke mina leyo nto. Manginey'nto ey'ningi engiyicabangayo, abantu bengakhuluma yonke into beyiqede phambi kwami ngingezwa lutho, ngoba nje ngisuke ngikomunye umhlaba. Bengizogcizelela-ke emagameni ukuthi izexwayiso usexwayiswe uyena umseleki. Umseleki usitshelile nathi, waphinde watshela uMakhwela ukuthi akazukumdifenda, uyoyibonela. Mase ifika impi naye afinqe amaqupha. Siyamubuza ukuthi hayibo, makufanele ukuthi kube physical zone. Sathi hayibo sis, ufika. Nayi into esengiyibona kulo episode 1. Yazi episode 1 mangibuka umseleki noMakhwela, ila ngibone khona ukuthi uMakhwela uyingane ngempela. Sengizobe ngixoxele ukuthi indaba yini engiyibonile ukuthi hawu, wenziwa ingane Nkosi yami. Kodwa uMakhwela yini ngempela. Kodwa-ke mase siyithatha siyibeke kwi-side le-finance, siyithatha siyibeke kwi-side le-strategy, ayahamba le moto, khohlwa lapho. Ngiyabona nje la ku-social media senimzela ngobuso kuthiwa angeke ahwe. Kodwa nike nibalalele abantu abakhuluma la ku-social media ngokusebenza ngama-brands. Nike nabona abantu esibazi bedansa ku-TikTok sebele phesheya behambe ne-brand. Hhayi ukuthi phesheya ubhoboke yena iphakethe. I-brand asebenze nayo ithe woza la eMelika. Nike nayibona lawo mandla akule social media. Nike nabona ukuthi le social media le mawuyizela ngobuhlakani icishe ibe nento esondela la ezulwini. Angithi ezulwini kunoSimakade mase kuba ney'ngelosi. Akekho umuntu oblokha leyo ndawo. Yabo izinto vele oyithola zisuke ezulwini, akekho ongayiblokha. I-internet le akusikhona kaMagumede kaNdlovu, akusikhona kabani. And kudade umkhulu Bey imento e-right. Mase simthatha nje ngokuba business minded, sesiyekele chaos yesithembu sakhe, sesibuka nje yonke enye into ngebhizinisi. Why nimbuka otherwise rather than uMakhwela? Senithi nina yey, social media mawuzohlala phansi uthi vision board, asithi lesi singisi lesi
Isingisi lesi kodwa asingizongena la kufanele ukuthi khona ngingene ngikhokhelwe ngesingisi. Asithi ukuthanda izinto manje ku-social media kufanele ukuthi uyithande sabo business. Uthi uthanda iy'nwele kodwa ube ubathega obani. Uthi uthanda iy'mpahla ube uthega ukuthi hayibo le dress iphumaphi. Yonke into bayayichaza Nkosi yami. Yazi mina ngiyafisa-ke ukuthi lokho-ke ngathi ningakuphi iso lokho. Bayayichaza. Ngisho ukupheka manje, ukupheka nje. Uhamba nento emnandi kanjani ma upheka ngempela ikhamera ukwazi ukuyibeka kahle ukuthi ayicacise ukuthi nakho kusebhodweni, nakho ngaphandle, nakho engikuqobile, nazi iy'payisi. Social media, and social media ayikhethi, ifuna ukuthi uyimisele nje. Mase uyimisela thina sizobizwa ukuthi hayi wazi wasipheka kahle isibindi. Singakhuluma la sithi okusalayo omayeni kanjani, kodwa mase uyivela idress eyinhle nami ngiyayifuna. Uyayibona leyo nto? Hawu, ningaganga umntwana ngoba ewumntwana senithi kanjani. Nabo bafika kukhona abanye. Naye nje i-progress izombingelela. Hayi, i-progress simbingelele already. Sekusele kuye ukuthi yena ustrategizer uthini. Uma futhi i-call ingena ithi makhwela number 5 sicela ukukhuluma nawe, kube uyobukayo ukuthi ayi mangikhuluma nalabantu i-audience yabo ubani. Emalini hayi isimbingelela imali. Asisho le eyakamsili kuphela akangancishwa naye. Bangene bayithola amakhosikazi sezwa ngomsile ukuthi ufika ne-suitcase. Mase-ke i-suitcase lakho-ke ube nelinye kwande yindlu yimoto kwande. Ukuba yi-provider kababa akangancishwa. Kodwa sesisho la kuma-brands. Hawu ngathi ngayihlani phela le ndawo yama-brands leyo. Hawu, futhi kunabantu aba-right kanjani ku-social media. Sekunabantu abacacisayo ukuthi ukusebenza ne-brand kusho ukuthini. Uhlobo lomuntu okufanele kube ube uyena ubani. Abanye-ke ngokuvela kwabo bagcina sebeba ama-role model abanye. Why uma khwela nimbukela ngalolo hlobo? Umkhulu Bey. Ufike yena ngesikhathi la umseleku engekho right empilweni. Manje abantu abaningi sebenokujaja kakhulu ukuthi hayibo ingane iyaphi ubaba engekho right. Kanti cha, ukuthandana baqale umseleku right waseke waba nokungaphatheki. Yona le season ibe nzima ukuyibuka ngaleso sizathu. Angifuni uqamba manga mina ukugula akuyona into nje ngiphatha kabi nje ukubona umuntu ogulayo. Wesekumseleku sesike sambona-ke kaningi noma phela enayo into yakhe leyo esingahambisani nayo ukuba selfish. Kodwa mase simbone egula besilokhu sithi hayibo kodwa bebengamhlalisi ngani beshuthe bodwa. Nakho futhi ukuthi ukube bezomhlalisa ngiyazi ukuthi besizokhuluma. Asibeni honest phela, asihlebene sibe sikhuluma iqiniso. Ukuba bengaveli besizobuza ukuthi hayibo ngoba belapha umseleku unjani. Sezizwile ukuthi akaphathekile. Kodwa-ke naye isizini iyophela njengoba isizini iphela ngicela ingapheli isixabene. Ayiphele zwana because abakamseleku benza ibhizinisi labo abazoqhubeka nalo. Thina masixoxe kutheni into abayishilo isithini siyizwa kanjani. Khona bayasiphumuza-ke lama-TV shows okuhlezi kuqhuma iy'bhamu ngoba hayibo lama-TV shows lawe akhona ayithula ubugebengu yibhamu nani siyacela abasithukayo ayibo. Kodwa yasiyacela ithi1 yabo understand ukuthi siyacela ngabe udelela kubo kuphela. Waphuma ngaphandle kwesango la kubo uyabahlonipha bonke abantu ngoba phela usiyacela funa ngabe useshayiwe. Usiyacela nje uyena umuntu ozosenza ukuthi sibe nodlame ngoba funa ngabe useshayiwe. Lento ayenza ukuthi omama abadala ukhuluma nabo kanje. Lento eyenza ukuthi obhuti bakhe abakwazi ukukhuluma naye ngezathu sokuthi ushadile lapho yena wakhokhelwa yonke into. Ayikho into ayisebenzele kulo mshado lo osubambe uthando weselobethi inkomo zakubo. Kanti wakuyimalini lezi inkomo? Hawe ma, angazi ukuthi ngithini Nkosi yami.
Anginijaji guys, angazi ukuthi laba bambuka usiyacela ngempela bambuka befike kuphi, kuba isikhathi esingakanani. Ngisabathe la kukhona khona usiyacela uthuka inhlamba, ukhuluma amathanda wakhe. Yo, hawe ma, usiyacela nje uphuma kubo abahlonipha bonke abantu ahlangana nabo. Akekho umuntu ecasukile kuleya ndawo, basaba ukuboshwa ngoba phela mhlawumbe uzobabophisa. Hayi ngeke mani, ngeke. Yabo khona lolu suku lolu ayihamba khona noThando eBhishi, ngathi ukube la bengikhona cha bengizomuphushela phakathi olwandle. Kodwa hhayi ukuthi egwilize, manje seqala ukugwiliza mase ngiyamkhipha. Ngimbuza ukuthi usafuna uqhubeka udelele kanje njengoba udelela, siyacela. Wimalo, yena uThando. Noma ngabe lento bayenzela uku-acta guys, busho ukuthi badelela thina. Ngoba seziningi izinto ey'khulunywa ngosiyacela, abanye sebethi nje amadoda akwaZulu anjena vele. Usiyacela nimbone yindoda noma umfana ophazamisekile? Umfana ophazamisekile loyana. Uphazamisekile, ngisho ngabe kuthiwa u-acta futhi esekanje, uma ukuthi kuthiwa aka-acta kukhomba khona ukuthi uphazamisekile, ngoba ukuba ube-right ubezoyibona ukuthi lento le iyihlazo, lento izombukisa ngabantu. Hayibo, iminyaka yonke kufanele sidinwe usiyacela. Phela sebeke bangizama ukuthi bengireport kule channel, manje ngibe ngiqala ukukhuluma ngabo, kodwa nje hey sidiniwe. Futhi laba abadinwe manje, ayi thina kade sadinwa, kusekhona ubaba wakhe enza sengathi ubaba wakhe akamboni ukuthi ubaba kuyena. Angazi-ke manje ukuthi nje ngoba omama bonke nje kuloya muzi basabalengane. Hayibo, abe bamnika ukudla uzombinda ngoba engakwazi nokuphefumula kahle. Hayibo, usiyacela uyayenza inhliziyo embi ngaphakathi kuwe. Sikhathele yilo siyacela. Othi-ke ukuvalwa kwe-TV show kuzoshintsha ekutheni nje singayibuki into enokudelela, singayibuki nje into ehlambalaza ngalolu hlobo. Noma-ke kungawazi phela ama-TV shows adlala lapha kuMoja Love, isikhathi esiningi kodwa kube into ey'fana nalezi. Ubuye uy'buze ukuthi abantu benze njani ngempela. Hayiwe guys, sekusiyacela-ke sengikhipha konke ukuthukuthela kwami. Angiyivale le video besizoyihlebela kahle la ngokuthi uma khona ningambheki kanjalo, emalini uyeza. Mina nginikhohlisa, emalini uyeza. Hawu, imenso uyomkhulu ubheki. Futhi engambeka-ke emgqini o-right. Yena nje ukuthi ayicabanga ukuthi ufuna kuphi. Mase ngena khaxa entweni engeke futhi izimuphazamise nakakhulu, because i-social media iza nokugxekwa. Uyagxekwa-ke lana, la uyagxekwa shem, lana uyagxekwa. Lana usuku nosuku ufanele ushaye ama-push-ups, ushaye o-breathe in, breathe out, ngoba uzoke uhlangane nje nomuntu ozothi uyanginyanyisa. Hayi, social media yeke khona, hayi bakwethu. Awu, mina ngibone ngisho abantu basukela iy'ngane ziy'gqokele kahle, umuntu othi enganeni le ngubo yakho injani. Hawu, social media, hayi. Kube lama-comment sekuthiwa ngizobheka le comment, suyazi ukuthi bazomdelela-ke lowo. Le comment ebhekwayo eyokumdelela. Kodwa nje nayo social media akawubheki uzomsebenzela. Ama-brands maningi and imali ngicabanga ukuthi iyanele bonke abantu kulezi iy'nkampani ey'funa ukusebenza nabantu. And abakurobhi uma wenza into ehlakaniphile. Nakhona futhi ukuhluleka ufunda ngawo amaphutha kwabanye abantu nangawo. Ngoba uqala into uhluleke, yila uzobona khona ukuthi ngiqalephi kwabheda kuphi. Masulungisa amaphutha. Bye.